Alright, bekuyena ke lapha uTevin Kambele uthi Dandelion emsakazweni yakhe TTFM yo ultimate dial ikhetha ukilebugile ke le silokho siyashintshana nje umuntu osekhaya ke lapha na emzuzu njengamanje eyisithupha ngaphambi kokuthi libumbane ihora lesibili umuntu osekhaya uzosho ngempela ukuthi ubani okhetha kamnandi ingoma How lezothanda. Alright, akasibheke phansi ke manje 6 minutes ukuthi kushaya lapha u2 o'clock ngibheka phansi ke manje ngilanda Q Twins Qwabe Twins baphethe ke lapha uMduduzi bathi bona Putsununu emsakazweni yakho intsha shali yengoma lena yama Qwabe Twins noMduduzi bathi Putsununu 6 minutes to 2 so one awuya Beka la uzovela khona izotrend